Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Njengenjwayelo-ke asiqale lapha kuleli shadi lethu eliwujikelele elinonkamisa bese liba nongwaqa kanye nemisindo esiyisebenzisayo olimini lwesiZulu. Niyakhumbula-ke bafundi ngathi leli shadi silifunde njalo kabili noma kathathu noma ngaphezulu ngosuku, senzele ukuthi sikwazi ukupela nokubhala nokufunda ulimi lwesiZulu. Umsindo-ke esizowufunda namhlanje uthi z, z. Nali-ke igama elithi isiziba. Isiziba-ke lesi esibonakala kulesi sithombe salesi sifundo, isiziba lesi. Ake size-ke kwamanye amagama anomsindo othi z. Nali-ke ijezi, ijezi leli siyaye silifase lapha ngaphambili masiligqokile, silifasa ngoziphu. Uziphu-ke lona bafundi esifasa ngawo amajezi namabhuluku amanye ayafaswa ngoziphu. Ukhona uziphu ney'keti ziyafaswa ngoziphu. Nasi nesikhwama, isikhwama sinoziphu lapha eceleni, uziphu lo wesikhwama. Bese kuba nananku futhi omunye uziphu wokufasa isikhwama. Ngezwa-ke bafundi ukuthi ukhona umsindo othi z egameni elithi uziphu. Bese siba nazi izinti, izinti lezi zikamentshisi, izinti. Niyawuzwa-ke umsindo othi z egameni elithi izinti. Bese siba ummese wokusika isinkwa. Ummese wokusika isinkwa siyawubona-ke bafundi ukuthi awuqondile njengeminye imimese, unamazenga lapha phezulu, unamazenga ummese wokusika isinkwa. Amazenga la enza ukuthi sisikeke kahle isinkwa, amazenga la ommese. Lokhu kungaqondi lokhu kwalo mmese sikubiza ngokuthi amazenga. Bese siba nanazi izibi, izibi lezi bafundi uma sishanela silungisa endlini noma phandle, siyaye sishanele bese sisusa izibi siyibuthe-ke siyifake la esibuthweni bese siyoyichitha. Izibi lezi niyawuzwa-ke bafundi nalapho umsindo z egameni elithi izibi. Asiye-ke bafundi manje lapha eshadini lethu lapho kufuneka khona ukuthi sibhale umsindo z ezikhaleni lapha ushiyiwe umsindo. Njengaleli lokuqala sibhala umsindo z. Bese siyalifunda-ke igama lithi isiziba, isiziba. Size kwelilandelayo igama nakhona siyabhala lapha esikhaleni umsindo z. Bese siyalifunda-ke igama elithi abazali, abazali. Elilandelayo igama nakhona ushiwe umsindo siyabhala z. Sesiyalifunda igama lithi izolo, izolo. Siye egameni elilandelayo sibhale futhi lapha esikhaleni umsindo z. Silifunde igama lithi izulu, izulu. Siye kwelilandelayo igama sibhale futhi umsindo z lapha esikhaleni. Bese silifunda igama lithi eziko, eziko. Bese siya kwelokugcina igama futhi lapho ushiwe khona umsindo sibhale umsindo z. Bese siyalifunda igama elithi zula, zula.
Bese siya-ke emishweni manje elandelayo. Imisho le kuvame kakhulu umsindo othi z kule misho yethu. Nasi isiziba. Abazali bami bafuna ukulima. Bazulazula emasimini. Sebebone nemizila. Imizila iya emafusini. Cima isibani sizolala. Ipani liseziko. Ugogo uzolisusa. Abazali beze esikoleni. Bazocela isitifiketi sikazama. Iphela lapha-ke imisho bafundi enomsindo uz. Bese siya lapha-ke kulezi zinhlo zamagama lapho sisebenzisa khona umsindo z. Siye lapho ohlwini lokuqala-ke emagameni amafishane siwafunde azi, aze, uzi, ezi, iza, ozo, eze, uzu, uzo, ize, eze, azu, azo, izi, ezi, eza, uze, oza, ozu, ozi, ezo. Bese siza kulolu hlu olulandelayo amagama asethe ukuba made kancane. Siyawafunda-ke nawo. Zizi, zeza, zezu, zaza, zazo, zaze, zazu, zuzu, zezo, zizu, zozo, zeze, zuzo, zozi, zize, zuzi, zezi, zeze, zozu, zoza, zizo. Bese siza kulolu olulandelayo futhi uhlu amagama asethe ukuba made futhi. Abazali, izolo, izulu, eziko, bazolala, bayazula, imizila, izabelo, zabalaza, bazosala, amazele, iziduli, bazoyosa, zivaliwe, sebezoyifuna, amabizelo, esizibeni, izibuko, basazomunika, ubuzalezale, ibizo. Bese siyafunda lapha ekugcineni-ke izinhlamvu lezi nonkamisa. Za, zo, zi, ze, zu, o, i, e, a, u. Khumbulani-ke bafundi ukuthi lezi iy'fundo zethu zonke sizithole lapha kule ncwadi ethi isiZulu Phaqa. Le ncwadi-ke itholakala kuSimphiwe enombolweni ethi 082 590
9245. Ungazitholela-ke yona ngokuthi uthinte uSimphiwe kuleyo nombolo yakhe. Iyatholakala futhi le ncwadi ethi isiZulu Phaqa kunoZipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289. Inombolo kaNozipho-ke leyo atholakala kuyona uma ufuna ukuzitholela incwadi le, uzifundele ukubhala nokufunda nokupela ulimi lwesiZulu. Siyacela-ke bafundi ukuthi nilandele njalo lezi zifundo zethu, nichofe usubscribe, nichofe ulike lapha kwa-YouTube. Siyabonga bafundi, nisale kahle okwanamuhla.